umzali ke wenza izinto ezizokwakha ingane bese iyashithi cha umzali bekuthiwa zibali lezo zinto uyibali ungathi umzali kanti awenzi kufanele. Oh, okay, mhlawumbe ngicabanga ukuthi inkulumo yakho isekela ukuthi kunezinto ongangilistela zona noma uzaziyo uanti abengazenze enganeni. Inkulumo yakho isho njalo. Yebo isho kanjalo. Umfana uchaza ukuthi usho ukuthi mina indlela engimphathe ngayo uzinhle akuyona imfundiso ekahle kuze kufike ekuthenini yena ambone ukuthi useyintombi sekuwena osekufanele ukuthi umthathele inqumo ngaphezulu kwami. Uchaza lokho ukuthi mina angimkhulisi ngendlela. Angimkhulisi ngendlela mina. Uwena ozomkhulisa ngendlela. Uyakuzwa nokukhuluma kwakho ukuthi unokuyigqaja nokuyiphakamisa ukuthi yena uright kuzindle. Angazi akayiboni into errong usuqedile anti sengaphambili akayiboni into errong awuphawule mfethu mhlambe khona ongakusho ukuhambisa inhlonipho nje phambili wena anti ngithi okwenzeke kuzinhle angifuni uphinde kwenzeke kunoma yipi intombazane but futhi ngithi okwenzekile ngamenzela khona abanye bayakufisa ngoba nina number 1 izinto uthe ifika kumina izinto eziningi bengazitholi kuwo njengomzali ngafike ngamnika uthando. Mana-ke ikupha awungibalele ikuphi izinto bengakutholi ekhaya ngindadi ngiqede-ke bese uyangena emlomeni uzinhle njengoba bengisabani sifike ngamnika uthando njengoba umbona eqhakazile. Okay hayi ngimina usefana nembali echililini if wena anti uzotshala bese awunisile ucabanga ukuthi ukhula ngeke likhule lapha emacileni ungacheki nje ingane ufika utshale bese uyayeka nje. Ngizozwa ngawe umusuthi angikhulumi. Cha ngibuze lokho nje ngicela ungiphawulele. Kuvele kahle ayikho into engiyikhuluma nawe mina. Kahle akufanele ngabe ngikhuluma nawe mina njengamanje imibuzo yonke kufanele ngabe ngiyibhekise kulo umuntu kahle mina engidinga ukukhuluma naye ilo. Wena vele kahle awunayo right yokukhuluma nami. Ukhuluma ini anti ngoba usulisa ngikhuluma ini eyami lengane awifica ngincane lokho kunisela okhuluma ngakho ukhulunywa ngento eqala phansi oyimba phansi uyibona iphuma umfice sephumile seyimbala unisela kanjani into evela isikhulile. Wamfice na 2 wena. Wamfice no 2 wena. Ngamfice sakho. Ukhuluma ngayiphi pho imbali wena oyichelelayo. Indoda uma kuthiwa nje indoda over everything ngizibonele namhlanje ngiphethe istory sa anti okhulisa ingane. Uma anti ekhulisa ingane bese iqoma uyabona uma iqoma futhi lokho umfana kuyithinte kabi angazi ukuthi kanjani ingane kodwa manje siyathola ukuthi Idube Ikhaya yayohlala nomfana yanethezeka uanti uyakhala ufika kuthina uyasilandisa istory uyasichazela ngase mina no anti usazokuphinde uhlale nathi phasi usilandisele kahle abalandeli bethu noma ababukeli bethu ngoba niyazi ukuthi ngaso sonke isikhathi sihle sizolethela into enofakazi nozothi mawuyibuka wazi ukuthi iqalephi yagcinaphi. Njengamanje siphethe uanti uzosixoxela ukuthi indodakazi yakhe ayikhulisile okwekadadewabo into yakhona ihamba kanjani ilishiye kanjani ikhaya eyohlala kamfana konke lokhu uzokuthola ngokuthi uhlale ungayindawo lapho ungathi nyaka subscribe bese uthi likes bese uthi comment ekugcineni kwakho konke lokho akinishayine ngo super thanks khona super thanks lapha ezazi super thanks siyabonga. Ati siphinde ke futhi sibingelele ngicabanga ukuthi bese ngeke ngalifaka uhlelo ngabachazela ababukele ukuthi sinobani namhlanje noma sinamuphi umndeni odinga ukusizakala kanjani. Anti ngicabanga ukuthi mhlambe ukuze sihambisane ababukeli ba-understand ukuthi njengamanje sihlangene ngani ubani esinaye istory sakhe sithini yebo sibhalelile thina sa-understanda okushilo futhi ke okuhle ngicabanga ukuthi kuzokujabulisa ukuthi konke obukade ufisa sokutholele kona okuyingane siyitholile ingane sakwenza umsebenzi sayithola ingane ikhona njengamanje kodwa sizoyilanda bazoyilanda abafowethu
sibuye sibe nawo la kodwa ngifisa mina ukuthi engathi mhlambe ade ungake usindlalele ukuthi kwenzakalani kahle ngibingelele kubabukeli ngibingelele nawe ngane yami udaba lwami lumi kanje nginenkinga kazinhle mina ngumamncane wakhe usisi wangishiya nayo lengane encane yayincane yayino2 years engishiya nayo mina ke angibanga nayo inhlanhla yabantwana okay emakushiya ukushiya ndlelani nayo phela ziningi indlela zokushiya mhlawumbe washona okay ngifuna ukusicacisela wayishiya lengane incane kwangangoba engishiya nayo vele ungishiya nobaba wayo vele wengeyena umuntu umuntu osupportive kuyona okay manje lengane le isinako ukungihlupha ngikhulisile kanzima ngivuka nayo kodwa ke manje nake sifike estageni sokuthi ayisafuna ukungilalela kumanje nake ngase ngibhalela ke la kwiNyoni TV ngoba bengiye ngilibone lolu hlelo uma ngilibuka nje kuyikhonthi isidingo salo bengingakabi naso kodwa ke namhlanje ngithe ngibona ukuthi hayi mhlawumbe ke ingakwazi ukuthi yona ingisize ingitholele ingane ngase ngibhalela ke ukuthi ngicela ukuthi bengifunisa ngoba manje lengane le ibisihlala eresi yayingahlala eresi kodwa ngesimo sokuthi sifuna lemkhuba yayo yabe isisho ukuthi ke izohlala ngaphakathi ngoba ayikwazi ukuthi istadishe kahle mangabe la endlini ngase ngiyivumele uma ihamba yeresi yahlala usuku olodwa khona mangizwa ayibangisaphinde ibuye ke ekhaya ke mangiyifonela ngisayithola ngisho engcingweni okay ke ngifuna sihlehle kancane anti uma ngabe uthi yaqala imkhuba ngifuna mina siqonde ngqo ukuze sicaciseleke izingane ave sihlupha hle kukhulunywa ingane ziyahlupha vele isidalo sazo so ke uma sikhuluma ngemkhuba noma imkhuba yezingane asazi ukuthi kahle ikuphi esikhuluma bona ngani yami abafana isiqomile okay isiqomile futhi lokuqoma kwayo ayisezwa umshini ngalomfana njalo nje udaba lwami okusho ukuthi wena anti ukhathazwe ukuthi ingane awusayitholi ngoba kahle phela thina la singenelela khona kakhulu siyasingenelele uma kuukuthi umuntu omunye nomunye akasamtholi mhlasimpe usemfune ngayo yonke indlela mhlambe imiphi imizamo osuyenzile ukuthola ingane ngaphambi kokuba mhlambe ugcine ubhalela thina mhlambe imizamo yami esengiyenzile sengiyerese ukuqala ngazama inamba yalomfana ngayithola nayo inamba yomfana mangibafonela ngithi ngifuna ukukhuluma naye ngoba umfana sengizwile ukuthi imuphi umfana ahambe naye ngathola ukuthi bakuphi mangibafonela ingcingo abayibamba mebe ngabe ngibafonela ngenye inamba bayibamba bathola ukuthi mina bayayivala okay ngenhlanhla ke anti bese ngeke thina sokubize uze studio singakayenza imizamo owakade usibhalele yona wasicela kuyona njengamanje sisebenze omkhulu umsebenzi ngicabanga ukuthi mhlambe nawo bukuwabone namanye ama-episode ethu besijwayele ukuya endaweni yesigameko so sithe ukuhluka kancane kulokho sesiyayisiye umuntu somlande sizama ukukhulumisana kanye naye nje sikhulume kahle hayi futhi ukuthi kuba nesihluku nendluzula cha undodakazi asikaze athinteke kabi phela nje sicelile ukuthi singoba kunodaba oluthize kufanele sidlule kulona sazama ukubachazela ngendlela ke bavuma ingakho ke sikubizile namhlanje ukuthi ke anti awusondele ngoba ngathi kukhona esesikwenzile ukhona umkhondo esesiye sawulandela sawuthola ngajabula kakhulu ngane so izingane zikhona futhi ke sixoxisane ngike ngizwe ukuthi inkinga yakhe ike yipi ngoba enye into anti izingane esizele namhlanje akusafani nasesikhathini sethu sakudala dala besilalela kakhulu abazali futhi umzali umthetho awubekile besiwazisa kakhulu into nje enkulu esihloniphayo isikhathi esesiphila kusona namhlanje sesibe nakho ukuthi angazi noma mhlawumbe kwenza ngoba ingane seyihlala kakhulu ku social media ama TV and stuff zonke lezi ziningi nje izinto eseyishintshile so ke umuntu ethi meke wakhula wathi dlwe abone ukuthi awuyazi ukuthi nami sengingakwazi ukwenza kuphinde kuba abangani bayakwazi ukuthi umuntu umthetho ongashawa kubo abuya usebenzise kubangani nomngani wakhe agcine ebone ngazo ukuthi lokho atshelwa khona kubo
mhlambe akusikhona noma uanti noma uma udlala ngami kahle laba abantu abaphila impilo yangempela mhlambe ingane igcine ingena kulokho yabo mina nje ngiyabonga nokuthi uthi mawuba nalenkinga mhlawumbe ungathathi izinqumo ezinzima uzama ukusondelana nabantu abazokwazi ukuthi bakusize uyabona yebo nami ukwenza kwami kanjalo ngoba uthande enginalo nokwazi ukuthi ngisukaphi nalengane angithi uyabona cha ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe anti kuzofanele silande ingane and enye into esiyenzile sizamile ukukhulumisana nomfana ngoba sibathole eShewudi ngapha eShewudi sizamile ukukhulumisana nomfana ukuthi no bobabili siyabadinga ukuthi bebe la ngoba ngicabanga ukuthi naye umfana mhlawumbe kukhona akufana akukhulume ngoba sike sathi ukukhuluma nabo off camera nabo baveza izimo zabo engicabanga ukuthi ke nakho ukuqinisa isandla kakhulu singakalizwe isayidi lengane ikona okugcina kusenza sishayisane ngamakhanda kakhulu yabo ngicabanga ukuthi awusilandele lapho Samo mfethu hayi sondelana noma anti ngicela ungihlalele ngapha yona sesingicela ungihlalele la sanibona siphinde sinibingelele ke bafethu yebo sanibona Njani? Siyaphila nathi. into nje esihlangene ngayo la ngicabanga ukuthi inina enisenze bafethu sigcine siba kulesi simo uyamazi uanti qala mhlawumbe kungabe ukuthi sithe siyabiza nje sibiza umtorong uyamazi Yebo ngiyamazi u-anti wami lona. Cela nje unyosizo Yebo ngiyamazi u-anti wami. u-anti wakho Yebo. namanje usawu-anti wakho Yebo yena. Cha angiseyena. Okay anti kancane uma kusawu-anti wakho ngempela ugcine nini ukukhuluma naye phone njengomzali nje mina uma alishoni ilanga ngingakhuluma ngingamfonelile wena ke nje sengibuza wena ugcine nini ukukhuluma naye Okay anti ngizocela ukuthi ngiqale ngokuxolisa. Ngiyazi ukuthi isiZulu sithi indlela ibuzwa kwabaphambili. Anti angikaze ngicabanga ukuthi ngizoba kulesimo engikusona before kodwa ngigcine nami sengizithola ngikusona. Ngoba anti ngiyaxolisa anti wami. Anti ngiyaxolisa. awuma bafu awumancane Kumnandi. no webhodi Phila kamnandi imake anti ima kunento enziwa ufethu yabo bafu nje manje wena usenze sakule nkinga so asikwazi ukuthi uanti ofana umzali wakhe kahle awuhlele mama lapha manje kunento ezizama ukuyilungisa yabo wena uqhubha lento ekuthiwa ubromantic usisi usachaza la wena yasondela yamsuli inyembezi phambi komzali cabanga ukuthi wena umuntu mhlawumbe makuthi uzomunye kufana amsuli kwenzekala Ngaphambi kokuthi siqhubeke anti siye kude nje ngizocela uqala ngokuthi ngixolise kuwena. Ngiyazi ukuthi ngibe nephutha elikhulu ukuthi ngize ngithathe isinqumo sokuthi ngisuke ekhaya. Anti inhliziyo ayiphakelwa. Iyona la ethi ngithathe yangibeka kulesimo lese engikusona njenganamhlanje anti. Ngiyazi ukuthi anti mana ungikhulisile injani inhliziyo ayiphakelwa anti. wakhula mntana Noma ngabe thiwa waze ingqondo wakhula ngicela. mntana Ngiyaxolisa anti ngizamile.
ingqondo noma ngathiwa ngiyafisa ukujika kangakanani kodwa kusenhlizweni ngeke ngikwazi ukukushiya. Imaki wesisi mawuthi inhliziyo ayiphakelwa awusichazele nje lesisho ngoba mhlawumbe ngenzeka ube usebenzisa ngendlela mina ngingacabanga ukuthi kufanele ngabe usebenzisa khona. Kuchaza ukuthini lokho? U-anti uyazi ukuthi ngahamba empilweni ngahlangana nomuntu wesilisa ongumthandile. Ngaze ngafika kulesimo lesokuthi ngize ngikhethe ukushiya ekhaya. Ngihambe ngiyohlala naye. Ngiyaxolisa kakhulu anti. Ingakho kade ngithi angiqale kangakanani usukwazi ukuthi uthathe izinqumo ngaphandle kwami. Ingakho anti ngithi ngiyacela unginike ithuba lokuthi ngixolise ngichaze futhi ngakho konke. Ngiyazi anti wami ukuthi udlalile indaba yokuba uma wami. Kuselokhu mama mangishiya ngina 2 years mina lo mhlaba. Angimazi uma wami wena uma wami weqiniso. Ngiyazi uyena uma wami owangiteta esifini sakho kodwa ungithathile wangithanda wanginika lonke uthando mina ngabe uma wami ubekanginika lona ukube umdala umgcinile kulomhlaba. Ngishilo ma wangikhulisa anti wangikhombisa ukungithanda wanginakekela wanginika konke ebengikudinga kumina kumama wawuma wami weqiniso. Ingakho ngithi ngiyaxolisa. Ngiyazi kubuka engazi ukuthi angisakuhloniphi okwamanje anti inhliziyo nje bakade sengishilo. Ngiyaxolisa anti ngiyakuthanda ngiyakuhlonipha futhi kodwa anti indlela usuke waba overprotective kumina igcine isingenza ukuthi mina ngithathe le inqumo engcine ngiyithathile anti. Sokuhlala nomfana. Yebo ngisithathile leso sinqumo emva kokuthi uanti wami abe overprotective ngangokuthi mina ngisetertiary manje ngifundile from primary ngafunda ngaye high school anti engigada yonke indlela nginomalume ongithathayo endlini angisesikoleni aphinda ngibuyisele ekhaya. Anti ngiyacela unginikeze ithuba ngingakhuluma noma ngimlinda qede. Butami ngisetertiary. Wake wezwa kuphi kusho umuntu osetertiary eqashela umuntu omlandayo daily. Usuyasebenza. Ngiyalandwa mina la endlini ngiswe campusini ngiyabuya ecampusini ngiza la endlini. Oh iyona impilo exoshwe ekhaya le. Anti ngikuhlonipha iyona impilo exoshwe ekhaya le. Ngiyacela anti understand usise ngimdala manje nami. Sengiyakwazi ukuthatha umdala ekutheni. Anti ngisetertiary njengamanje. Kusho ukuthini uba setertiary? Anti unani usetertiary uphetheni? Yini oyiphethe ngesandla esingakwenza ukuthi uphume ezandleni zami? Ukuthi ukuba setertiary mangabe ngoba ulapha nje yini ezokuphilisa? Kusho ukuthi usuqedile sumdala sefaka uyiphaza? Akukho njalo. Sefaka uyithathela inqumo ngaphandle kwami? Akukho njalo. Ukhetha umfana ovamina emva kwayo yonke into esengikwenzele yona uhlula ukuhlala nami phansi ukukhuluma ongakuphathi kahle nengikwenzayo. Okay, ngisacela ukubuza. Entoni ozenzelwa ubhuti lo. Uba igama bafo? Ubhuti igama lakhe uSakhile. Usakhile? Waba isibongo. Umzilikazi kaMashobane umuntu. Oh. Into kade yenzelwe uSakhile. Iyiphi le uanti wakhe kade ehluleka ukukwenzela yona le ekwenze wakhetha ukusayida nomuntu wakho even uzoyohlala naye uthatha isinqumo yini le uanti ade ehluleka ukuyenza? No wena ngisabuza igama kuphela kuwena. Mase ngifuna ukubuza futhi ngizobuza. Mase ngidinga nje ngizokufaka. Ngicela ungiphendula ke sisi. Okay ngingasho ukuthi ekhaya uanti ubewevuka nami akukho angangenzelanga kona. Kodwa njengamanje futhi nakuyena uSakhile akukho engathi angikutholi ngoba sengisukile ekhaya. Kodwa kade ngisasekhaya bekunezinto mina inkululeko yami njengomuntu nami ngisamusha nami safuna ukujabula. Yini oyithola kumfana ongayithola ekhaya?
financially usho njalo ukuthi yini oyithola kumfana le ngakuniki yona mina. Akukho antwami. Akukho, angifuni uqamba amanga kodwa anti ubusungiphathisa kwengane encane noma mina ngithi ngiyahamba ngiyo-attend amaklasi nabangani bami engifunda nabo. Awusangivumeli nokuthi ngihambe mina ngiyofunda ngiyostadisha for ama-exams wami. Njalo uyakumfana yonke into mina ade engiyenzayo ngihlezi ngiyakumfana. Uyamthethisa. Okay. Wemtungu, wesakhile. Akithi yabona nje manje ukuthi umzali ozala ingane uqabane nengane yakhe. Kuyo yonke ke lento umzilekazi Mtungu awuze wayithakazela uyaziqhenya ukuthini kuwena kulento eyenzeka njengamanje. Ngizocela nje ukuthi manje ngisike kwelinonini webhodi. Uyabona la bengifuna khona nje la kade ngithi ngifuna ukuphawula khona ngingakakhohlwa. Bengifuna ukuthi uzindle. Ngicela ukuthi akhiphe konke okungaphakathi. Angisho ukuthi be right, angisho ukuthi be wrong, kodwa izulu asidolile. Okunye engimthathile ngamenzela khona bengeke akuthole kule Ikhaya noma kumzali akade ehlala naye. Ingakho na azathatha lesikhathi sokuthi ezingamini wafika wakuthola. Ngizokubala nje zibe entathu. Uma ingane phinde kube nomzali la eceleni, kumele kube khona communication. Without communication ayikho into ezohamba. Okwesibili, umzali kumele uhlezi kuwena oyicheckayo ingane ukuthi right na. Awukwazi ukubeka izinqumo bese uthi ingane ayizibuka ukuthi right. Uwena omele ubeka izinqumo bese uyabuza ukuthi ngabe zi right na. Muthi ingane yaphika ukuthi ngalibi. Imake yazi bafo kukhona into enokusilahlekela. KaZulu always noma ngaso sonke isikhathi ngingafaka always isingisi. KaZulu mfethu ngaso sonke isikhathi isintu nosiko liqhuquzela inhlonipho. Ngaphambi kokuba nginembuzo eminingi engifuna ukukubuza yona. Uyaqonda yini ukuthi umzali wakho lo okufane yabo mina nguwena ngabe mhlambe akuvumi ngisho ngikhulume indlela mina enginamahloni ngakhona. Uyayiqhaja Ngifuna ukuqonda nje before nje siqhubeke. Uya-understand noma uyaqonda kodwa ukuthi umuntu omzali wakho lo. Nanoma yini ongayikhuluma, into ongayikhuluma kumzali ovundlesweni sakhe. Uyaqonda lokho kuqala ngaphambi kokuba siqhubeke noma ubona nje umama noma uyibonela uanti nje ukuhamba. Popani. Ngiqonda kahle kamhlophe kodwa engizokusho umzali ngeenqoma ayibekayo nezenzo. Hayi ukuthi uhlala nengane bese uyibona umzali ukuthi ungenza noma yini. Basakhona abazali? Yebo basakhona. Okay, qhubeka. Umzali ke wenza izinto ezizokwakha ingane bese iyashithi cha umzali. Ngikuthiwa zibali lezo zinto uyibali. Ungathi umzali kanti awenzi ukufanele. Oh, okay. Mhlawumbe ngicabanga ukuthi inkulumo yakho isekela ukuthi kunezinto ongangilistela zona noma ozaziyo uanti abengazenze enganeni. Inkulumo yakho isho njalo. Yebo isho kanjalo. Umfana uchaza ukuthi usho ukuthi mina indlela engimphathe ngayo uzinhle akuyona imfundiso ekahle kuze kufike ekuthenini yena ambone ukuthi useyintombi sekuwena osekufanele ukuthi umthathele izinqumo ngaphezulu kwami. Uchaza lokho ukuthi mina angimkhulisi ngendlela mina. Uwena ozomkhulisa ngendlela. Uyakuzwa nokukhuluma kwakho ukuthi unokuyigqaja nokuyiphakamisa ukuthi yena uright kuzindle. Angazi akayiboni into wrong. Usuqedile anti sengaphambili. Akayiboni into wrong. Awuphawule mfethu mhlambe khona ongakusho. Ukuhambisa inhlonipho nje phambili yona anti. Ngithi okwenzeke kuzindle angifuni uphinde kwenzeke kunoma yipi intombazane. But futhi ngithi okwenzekile ngamenzela khona abanye bayakufisa ngobani na. Number 1 izinto uthi ifika kumina izinto eziningi bengazitholi ku njengomzali. Ngafike ngamnika uthando. Mana ke ikupha awungibalele ikuphi izinto bengakutholi ekhaya. Linda ngiqede ke bese uyangena emlomeni. Uzinhle njengoba bengisabala ukuthi ngifike ngamnika uthando. Njengoba umbona eqhakazile. Okay, hayi. Ngimina sefana nembali echelelile. If wena anti uzotshala bese awunisile
Ucabanga ukuthi ukhula ngeke likhule lapha emaceleni ungacheki nje ingane. Ufika utshale bese uyayeka nje. Ngizozwa ngawe musuthi angikhulumi. Cha ngibuze lokho nje. Ngicela ungiphawulele. Kuvele kahle ayikho into engiyikhuluma nawe mina. Kahle akufanele ngabe ngikhuluma nawe mina njengamanje imibuzo yonke kufanele ngabe ngiyibhekise kulo umuntu kahle mina engidinga ukukhuluma naye ilo. Wena vele kahle awunayo right yokukhuluma nami. Ukhuluma ini anti ngoba usulisa ngikhuluma ini eyami lengane awifica ngincane lokho kunisela okhuluma ngakho ukhulunywa ngento eqala phansi oyimba phansi uyibona iphuma umfice sephumile seyimbala unisela kanjani into evela isikhulile wamfice na2 wena wamfice no2 wena ngamfice sakho ukhuluma ngayiphi pho imbali wena oyichelelayo ukutshala kufana usandane nini wena noZidla mina mfethu mina wakhumalo angifuni mfethu uqamba manga ulimi lakhe anginhlonipha ngizwa kulona njengomuntu othe isinto uyasiqonda angizwa nje mfethu inhlonipho kulona ngeke nami ngize ngisho okuningi mfethu nawe ukhipha engicabanga ukuthi amagama okugcina mhlambe anto ephambi kwakho futhi iyona mhlambe ithuba wakade ulifisa ninobabili ngoba akekho ngisambone isolo okay mfethu kulento le okhuluma ngayo nakulento le eyenzeka njengamanje ikusasa lengane nomndeni walo ufisa ukulibona likuphi kusasa ikusasa lakhe nomndeni wakhe ngoba njengamanje umuntu engibuke ngazi ukuthi uphakathi kwabo uphakathi wena kuka antu engane nengane engicabanga ukuthi kunobudlelwane oblokhe benzeka obukhombisa ukuqhelelana phakathi kwabo kodwa manje umuntu engibone ngazi ukuthi uye ophakathi kwalokho futhi ongazimisela ukuthi lento ilunge ngoba nje basihleli la uantu ufisa ukubuyisana nengane yakho ufisa ingane ibuyele kubo kodwa manje inkulumo yakho ayingitsheli mina ukuthi wena unokuyisola futhi ufisa labantu bebuyisana inhle lento mfethu hey ngixolisa ukuhleka kepha uyabona nje uzindle nje bese mngaka sekhuleni kunezinto nje engeke ngisayichaza angayichazela zona noma aseyishilo ngaphambilini ukuthi anti bengazenzi ingakho bayitshela wena yazi lento ukuthi angiyibuza ukuthi yini leyo nami sengifisa ukuyazi ngifuna ukuzwa ngaye futhi yena uzindle ngoba nangu uyenzani ingane nangu oyivezayo umuntu kahle kufanele akhulume ingane uyenzani ingane yini lo yinike ingane nje bhuti uzindle azasuke kubo la ihlala khona eze kumina lokho anti kumele ngabe uyakubuka naye ngandlela yimbi ukuthi hayi no ayinuka amakhwapha before ukhuluma ilokho nje ngingakusho ngisakuyibheka njengokuthi umzali uyinuke nje ukuthi ngabe wenza kahle yini bese uyambuza ukuthi Zinhle mntanami njengoba usuku uhamba nje uyohlala kazibani 1 2 3 kwenziswa yini lo mbuzo ngubuzile ekuqaleni kwingane ukuthi iyiphi into uanti angakwenzela iyona wena oyenza kangcono lonto nje kade ngibuzile wathini uZinhle wathi akukho yabo kodwa manje kuzwakala ngazi ukuthi wena kukhona okunye esingakwazi thina and mfowethu namanje ngisaphoxekile ukuthi sishintshana ngamazwi phakathi kwakho noanti namanje nje lokho kukodwa kusangishaqile yabo ngoba ngicabanga ukuthi nje manje umuntu mhlawumbe kufanele ngabe usaba ngisho ukuvela phambi kwaanti kodwa ngibona ungenankinga akunankinga ke nalokho yabo nginombuzo ngicela ukubuza anti ukuthi yini ungifake kule show yiphi inhloso yakho kahle ukuthi sibe la namhlanje la sikhona namhlanje yiphi inhloso yakho ngicela ukumphendulela uanti ngicela ukumphendulela mhlawumbe uzo-eda mina ngizama ukuchaza esayidini le show uanti uzobe sekuchaza ke nayo kwakhe ishow ingenelela kumuntu osuke engasatholakala shuthi emntwini osuke ofana nodukile nolahlekile ingakho ngibuzile ekuqaleni awuzange ungiphendule mangithi mina ugcineni nokukhuluma noanti wakho kodwa angithi anti uzwile mayibuza ko-room zabami ukuthi mina ngilahlekile ngihleli nomuntu wami ngakubuza ukuthi ugcineni nokukhuluma naye angikaze ngikufonele Zinhle angikaze ngakufona ifonela inamba yakho angithi ubuka le show yabantu abangasatholakala mina ubungazi ukuthi ngikuphi ngaphi kufanele mina ngihambe ngiyobheka emkipitweni wakho
sengitholile ukuthi vele unenkinga nami wena. Anti yini oyifunayo? Into engiyifunayo ngifuna ukuthi sixazulule udaba ubuyele ekhaya. Ngiphile impilo yasejele mina impilo yami yonke. Mina angihlukile nomuntu osejele manje ngisekhaya. Angihlukile nomuntu oboshiwe mina mangihlele ekhaya. Angikwazi nokuthi ngiphume ngiyofunda nabangani bami. Zinhle ufuna ukuhlala nomfana? Cha, anti akusinto engifisayo leyo. Ufuna ukuyohlala naye. Ngicela ukukhululeka nami njengomzali kiwena. Noma yini ngicela ukukhululeka nami njengomuntu. Ngiyacela anti ngicela uunderstand ukuthi ufuna nje kuyeke Zinhle ukuthi uyohlala nomfana. Ufuna ukukiphila. Okay. Anti I'm over 21 years old. 21. Over 21 years old. Akwazi ukungitreat as if I'm 10 years old. Okay ke sekuyavela ukuthi ke mina ukuthi kungikulethe la kwishow kungisizile ngoba manje wonke umuntu osezobona engathi mina ngikulahla ngoba nakho ngingakuzali noma ngikuyekelela ngoba ngingakuzali wonke umuntu ke manje usezobona ukuthi awuphumanga ngesandla sami noma uphumanga la ekhaya ngokuxoshwa yimina uyiphumele ngokuyithathela wena inqumo ngokuyengwa umfana kusasa lo mfana ozokulahla ozokulaxaza lo mfana ngoba kusasa lo muntu uzokuthatha yabo lento leyo okhuluma ukuthi mina ngikuphethe kahle iyona azokuthuka ngayo kusasa mesedelile wena eyobe lapha ingasekho indlela yokuthi ubuyele emuva ngoba umfana uhleze umfana Zinhle akajiki okay ukuthi mina uyongigada ngize ngifike emshadweni ngizoshada kanjani kona ngofika kanjani khona lapho mina ngifuna ukuthi ukukhumbule noma uhleli lapho ohleli khona ukuthi umfana uyohleze umfana akajiki yabo ngoba noma wakho wafa nje wakushiya umncane yizo le ingqondo lezi zokungezwa Zongahlaza. Yabuza uhlezi ukukhumbuza mama wami nje ngiyaqala ukulikhipha lelizwe ngoba ngishiso ubuhlungu obulayiwe ngiyaqala ngakho uhlezi ngikhumbuzisa ukuthi awungizali anti angaze ngaze ngakhuluma lelo gama wena uthwele la emqondweni wakho leli gama ngoba usufuna ukuyiphatha iyona mfudumalo nayo ingane ezithola lemisisi endlini emva kweminyaka emingakana. Okay yo uyasebenza noma usafunda? Ngisho ukuthi ngiyasebenza. Uzinhle usaqhubeka nesikole noma usomnyekisile? Uyibambe kahle futhi. Kamnandi kakhulu. Uyanini esikoleni ngoba esikoleni kuthiwa asafiki. Uzinhle uya esikoleni. Nini? Usefunda? Uzinhle iswa yimina esikoleni. Usefunda? Aphinde ngimlande. Usefunda kuphi? Usuwamfaka kwesakhe isikole? Ngoba kulesi mina engamfaka kusona Uzinhle akasekho. Uyamisa uphinde umlande? Ngiyamisa uphinde ngimlande. Oh nemoto usomnyekisile umalume. Lo isimoto staff. Yebo kunjalo. Hey inguje khwebule. Mina ngigacela anti ukuthi okay. Sizwisana okay ngiyaxolisa anti ngiyazi ukuthi ngayisola ngongikwenzile anti ngiyazi ukuthi wena umuntu omndeni wami njengamanje ongiseli naye ongikhulisile futhi kodwa ngicela wazi ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuhlukana noSakhile njengamanje ngiyamthanda kodwa konke okusho ngiyaxolisa ukukuphululima ake nje lento siyigoqa njengamanje uyimisela ukuthi kwenzeke njani sesifikile ke la sazokhuluma wagonyuluka konke ongaphakathi kwena njengamanje ukhethana ukhetha ukuyohlala nomfana noma ukhetha mina ukubuyela ekhaya. Ngiyamthanda uSakhile. Ngiyabuzwa uyamthanda uSakhile. Ufisa ukuthi kwenzakale njani ke? Uyamthanda uSakhile ke. Ufisa ukuthi kwenzakale njani ke? Usuka manje ngoba sengizile ngazokhuluma nawe ukade usungibalekela ungasafuna ukukhuluma nawe. Ikuphi osufuna ukuthi kwenzeke? Sengifuna ukuphila ngentando yakho ke ngifuna ukuzwa ngawe. Iyiphi indlela ofuna ke siphilisane ngayo ngoba mina njengamanje uwena sekufanele ungiphathe manje. Sekufanele ngizwe wena ngoba wena ngithi usukhulile. Sekufanele siphikisane ngamazwi mina nawe ngoba sesiyalingana. Mina ngithi-ke ngifuna ukuzwa ngawe ke njengamanje ngoba mina ngisakudinga njengengane yami eduze kwami. Iyiphi indlela oyifunayo njengamanje? Ufuna ukuthatha ebheka le noma ufuna ukuthi samsane na? Ufuna yanga kumfana? Ufuna awumlinde aziphendulele. Ima. Angikwazi. Awunayo futhi right yokushaya umthetho phezulu kwalengane. Awuyazi ukuthi ikhule kanjani. Yimi engiyikhulisile nginomthetho futhi okukhuluma noma yini futhi mangithanda ukukubopha ngisengakubopha. Ngoba umthetho awuvuma ukuthi ungathatha ingane efundayo engaka uhambe uyohlala nayo ngaphandle kwemvume yabazali. Kahle kahle uyikidnaphile lengane wena. Ngoba mina nginalo ulwazi lokuthi ngihlale nayo. Nginayo right ukuthi mina ngikubophe. Ngivumele mina ngokwami. Umuntu bekidnaphi uyajabula la ekhona. Uba muhle kanje nje. Ake ngingakhulumi nawe mfana wami.
ake ngingakhuluma ake nje uthule wena mina ngikhuluma noZinhle engimzala yangikuzala okuchaza kona ukuthi njengoba nikipitile lihleli lapha elihleli khona nakini lo ngqondo le onayo wakhishwa iyona kini kuze uyokipita nalengane le iyona into eyakukhipha kini wena yini into eyakukhipha kini wena omncane kangaka uzukwazi ukuthi wena uhambe uye koqasha uhlale nentombazane bathula bathina abazali bakho ingqondo yakho sekuyabonakala ukuthi vele imfundisi ayikho kwasemva ngicela ukukhuluma neyami ingane ke uthule sesiqedile ngawe ngiyabonga ungilethelile yena la ngiyabonga futhi umphethe kahle uyasho ukuthi uneglow vele mina khona engingakwenzi ngiyabonga kakhulu ke sesiqedile ngawe ngicela ungithulele ngifuna ukukhuluma neyami ingane ukuthi njengamanje na ke wena Zinhle ngizile la ngoba ngifuna ukuthi mina nawe sibuyisane njengamanje na indlela oyikhethayo masuka njengamanje ngifuna ukwazi ukuthi ukhetha umfana noma ukhetha ikhaya na ngifuna ukuzwa ngawe namhlanje kuze ngiphume kuwena sengifuna ukuzwa ngawe. Okay auntie ngiyaxolisa ukusho lokho kodwa ngeke ngikwazi ukumshiya uSakhile ngeke ngikwazi ukuhlukana naye kodwa ngingathanda ukubuyela ekhaya kodwa auntie monge kungiphathise kwengane understand ukuthi nami nabangani futhi naye khona uSakhile as upartner wami ngiyacela monga understand lokho nje ngingajabula ngim-understand hlobo lini uSakhile ukuthi uzokwenza njani umbize ngimgone ngimncelise ngenze njani uSakhile-ke sengiyamukela ukuthi uSakhile ukhona ngenze njani ngiyanibiza ngihlala nani phansi ngiyanigona nowabili nilala emathangeni ami ngenze njani ngoSakhile ngi-understand shuthi uthini wena uthi wena umjolo wenu into yini ufuna nje uanti ayamukela azi ukuthi into ekhona futhi oyenze noma yinini noma ngasiphi isikhathi umjolo sikhuluma ngomjolo ngicela ukuthi understand ukuthi ngithola umuntu ongumthandayo angeke futhi ngize ngikwazi ucontrol inhliziyo yami ngithi ngiyamshiya ngoba ngiyobe ngizilimaza mina ukuthi khona mhlawumbe akuthembise kona ke ake kuprove nje ukuthi ngampela lo muntu lo uyakuthanda akukho okuthena sekwenzile kodwa ngiyamthemba indlela mina enza ngakhona ngiyazi ngiunderstand ukuthi naye usamncane usanda kuphuma esikoleni njengoba eqedile nje last year akukho kuningi engiyexpectile njengamanje oqede last year ngiyazi ukuthi ifuture yethu bright ngiyazi ukuthi kusazokwenza yes sisengayakha lento ibe khona I know kwamanje akokubi nawo amandla kodwa ngiyazi ukuthi usazokwenza ifuture bright ibright future yethu sihlelile nje into yethu uyithembise kokubi nawo amandla uyithembiseni ingane uzokwenza masibambisene sasithandana noma kufiwe uyithembiseni ingane phela vele ngeke iqale phezulu qala kancane step by step kuzogcina ku right uyithembiseni ingane Sakhile webhuti yabo nje ngixolisa ngokuphendula umbuzo wakhe ake ngiqale la kumama athi umama khetha ukuthi ukhetha umfana ovamina njengomzali angiboni kuyinto right ingane ayishayisa ipenalty as if uyayijudge ingane mise masimbini or emanyaleni mele uyikhiphe uyibonise ukuthi yona yipi indlela right ungathi khetha ngqondoni wena umntwana omnika yona umuthi akhetha la kuzwakala engazi ukuthi wena Sakhile uyayigceka indlela uanti akhulisa ngayo intombazane uma kuukuthi Sakhile indlela uanti akhulisa ngayo intombazane ayikho right futhi awuhambisani nayo ubuzomthola kanjani lo muntu engaka emuhle ngalendlela amuhle ngayo okay umbuzo wami lengane wayithola ingagqokile wayithola imanikiniki wayiqoqa emgaqweni cha manje yini wena uphikisane nokuthi uanti naye kade kwenza beku right enganeni yini uphikisane anti usibizile la ukuthi uzokwakha noma uzokwakha uZinhle afuna abuyele ekhaya angezi ufuna ingane ayilanda ayithathe ngoba wena uyivalele akasayitholi ingane angifuna nokusho ukuthi nithole iphi thina angifuna ukusho lokho angifuna nokusho
wena ingane futhi lengane izwa ngawe wena lengane uyifa lengane nomqondo uwe. Okay, ngiqhubeke lapho ukuthi umama ubize la ukuthi sibe la ukuze ayingane abuyele endlini. Okokuqala besezwile iphuzu lengane ukuthi iyahambelana ngithi. Kulokho bezokwenzani? Umbuzo wami oqala. Okwesibili, usekuzwile yini ukukhala kwengane ukuthi yini yahambisa ingane endlini? Ngalokho uzokwenzani? But unalokho ayikho into asayishilo or la ixolise khona. Shuthi yena uright ngakho konke akwenzile. Nangu umuntu wrong. Ngobani? Abazali akusho ukuthi ba wrong. Hlezi kuyingane. Angithi okay fine sakwamukela lokho. Mangase asuke manje aphuma hamba. Ikona kuphi futhi azokwenza ukuhlukile kunalokho njengoba esakhuluma kanje ethi uma wakhe washona wabulawa yini. Ikona kuphi ukuhlukile azokwenza masesendlini nalokho akusho manje. Ngoba phela manje kumele ngabe uyaxolisa la wrong khona. Alungise. Beke ngasho ngathi uma utshalile kumele uhlakule ukuze into yakhe izokhula kahle. Yazi wena inkinga yakho, imibuzo yakho unemibuzo eminingi. Awungichazele. Kade nje uyithakazela manje. Uzibiza ngomzilikazi kaMashobane. Okokuqala umbuzo wami ngifuna ukukubuza nje. Ngesintu ngiyakubona ngathi uyazi ukwazi nawo nokuyithakazela. Yini osuke wayenzela ingane ekhombisa ukuzigqaja nesichazelayo ukuthi isintu uyasazi. Ekugunyaza futhi ukuthi ingane kufanele uhlale nayo ngoba ngathi umuntu wesintu uyayithakazela. Yini osuke wayenza emndenini wengane? Akukho. Okwesibili, nina ingane? Una ingane? Wazini ngokuba umzali? Njoba ngani manje mhlasimpe uanti indlela akhulisa ngayo ingane mhlawumbe ayibanga right. Awuyena umzali. Lengane mangicabanga ngishana kancane. Uanti lo engaba umzali even kuwena. Manje yini ekwenza ukuthi ukhuluma useqe? Kahle futhi kahle umuntu esumdinga kwishow nangu no auntie. Now sicosihlale lapha yabhuti. Khumalo. Sicosihlale lapha mfethu. Avela sokudingi kahle. Auntie nayo ingane. Mama igcine nanga umuntu osixovayo uyabo. Nangu anti wakho ufuna ubuyele kimi. Zindle. Awususe lento esekhanda. Uright izindle. Uright. Anti ngaxolisa ngakho konke. Ngiyacela ungiphendule kulambuzo engeke ngabuza eqaleni. Njengamanje ngiyacela ukuthi silungise izinto. I'm willing ukuthi silungise izinto between mina nawe kulunge kuphindile njengaseqaleni kube mnandi. Ngomndeni wami futhi angifisi ukulahlekelwa uwena empilweni. Ngikholisile ngiyazibuza njengamanje ukuthi ngizophelelaphi Nomfana vele ngeke angcwabe. Uwena umndeni wami njengamanje bantwana. Ngiyacela ukuthi ngibuyele ekhaya, ngiyafisa ukubuyela ekhaya. Kodwa anti ngiyakuncenga ngenhliziyo yami yonke ukuthi u-understand ukuthi nginabangani futhi nginosakhile umuntu wami. Ngiyamthanda, angifuni ukumloza empilweni. Angeke ngisahlala naye, okay it's fine. Ukubuyela ekhaya but ngicela wamkele anti ungabi overprotective. Uzungangivumeli ukuthi mina ngiyofunda nabangani bami. Ngiyacela anti. Mongase nje understand lokho. Sengikhulile ngidala ngizokhona ukuthi nami ngizigade mangiphumile ngingekho ekhaya. Ngimbukela ukuthini usakhile wakho loyo, ngimukela ukuthi enze njani afike ekhaya. Ufuna enze njani? Cha anti ngiyasazi isiZulu nami ufuna ake ngizwe ngawe ufuna ukuthi enze kanjani? Angeke anyathele emagcekeni asekhaya. Vele njengoba izinto zingekho official. Nakho-ke ngiyavuma ke qhubekani ke nosakhile ufisa ukuthi ke musuqhubeka naye wenze njani? Anti ngicela u-understand ukuthi ukhona empilweni yami ngeke azahambe. Ngiyakuzwa ukhona empilweni yakho, sengiyamukela ukuthi ukhona empilweni yakho. Ufisa ukwenze njani wena ke sengilokhu mina ke sengiya understand ufuna ukuthi kwenzeke njani nosakhile ngicela ungixolele ungamukele ngibuyele ekhaya. Ukuxolela sengixolele uyingane yami ngiyohleze futhi ngixolela noma ngathiwa wenzeni ngiyohleze ngixola vele.
mina ngifuna ukuzwa la endabeni kaSakhile ukuthi uSakhile mangimukela ngoba lo yamfana uyambona ukuthi akukho lapho nganami engizoya khona naye ngoba akahloniphi umuntu ongakwazi ukuhlonipha umzali wakho, umuntu othi umzali kuwena oze uzokhuluma nawe mina ukuthi sibonisane ukuthi ubuyele ekhaya sixolelana amaphutha engiwenzile nawe ngokunjalo nami ngixolise emaphutheni nami engiwenzile kuwena. Njengamanje yena ubheka umzali wakho njengomuntu omumbi, loyo muntu loyo ucawa ukuthi uzoyaphina naye kusasa. Mina kufanele ngenze njani mengangikhombisanga inhlonipho njengamanje mina ngizokhuluma nawe njengengane yami, yena akhombisa ukuthi inhlonipho ayikho. Ubona ukuthi ikusasa leni ulibhekephi makunjalo, nomuntu ongakwazi ukuhlonipha umuntu omzali wakho, umuntu ekuzothi noma kukhona afisa ukwenzela khona azazokhothama kumina ngoba ayikho into azokwazi ukuyenza kuwena ngaphandle kwami. Uma ukuthi elizwi nangikade eyibongela la ngizwile ngithi eyibongela okukhombisa ukuthi uyasazi isiZulu, yize noma sesimeqile wakwazi ukuthatha ngale kokuthi khona something aseyenzile ukuthi njengoba ekubonile ukuthi wena uyahlupheka ngoba kulo mfana wena uyahlupheka, uhlukumezekile futhi usekubonile ukuthi uyinto enjalo kodwa uhlulekile ukuthi athi awukuhlale kancane kimi. Bekufanele umbone lapho umuntu oyigqaja kangangoba uhlula nawe ukuhlonipha umzali wakho. Kufanele athi hayi awukume kancane uthi ukubekezela ngihlanganise ngikuhlanganisayo ngikukhiphe kimi ngokusemthethweni, uhlale nami ngokusemthethweni ngoba phela wena ukubone ngathi wena uhlukumezekile nge-misunderstanding eyenzakalile phakathi kwami nawe nokungaboni ngasolini. Akakwazanga ukuthi yena buyela ngima wakho niyokhuluma ngendlela nixoxisane. Kunalokho ublame mina njengomzali ngoba ethandana nawe ungumzali mina kuyena ngumzali kuwena. Niyaphi nomuntu ongakwazi ukuhlonipha umuntu omzali wakho? Kodwa ake siye yabona nje yabona nje anti musukuyishibhisa omncane kanje. Lo muntu ukuthathe mahala uhlala nawe mahala uyayizwa leyo nto. Ake ngithi nje ngikwenze lesibonelo. Uma uzofika esitolo ukuthengiswa ikhekhe, ngenze ngekhekhe nali liya-taste. Uma mina ngili-taste ngizwe ukuthi ama-ingredient asetshenzisiwe ekhekheni angiwathandi, ngizoqhubeka ngilithenge. Yini pho wena lento yenzayo? Ngoba yabo njengoba ngenza umzekelo ngekhekhe, umzekelo lengiwenzayo uthi nawe ngeke uzoqhubeka ulithenge uma engekho ama-ingredient. Lento ke iyafana nale oyenzayo. Wena uvume ukuba yikhekhe, uvuma ukutastwa. Uma lo mfana lo wakaKhumalo, sengikhuluma njengomuntu omdala, uma lo mfana wakaKhumalo engekho loma ingredient awafunayo uzokuyeka. Okanye uma ezotesta, uma ukuthi ubetesta ikhekhe lase Spa usangalitesti lase Ulwete, uma eficela lase Ulwete linale into ayifunayo usethenga lona, usiyaliyeka leliya ngoba ukutesta kulona icala, ukutesta ikhekhe. Isitolo uma sivuma ukutestisa asinacala thina, so testa nathi sidlule nomunye ulandela afika test. U-anti njengoba ekhuluma nawe lesigaba okusona udlulile kusona, ubile ngangawe, uyazi ukuthi uma usungaka iziphi izinto okufanele uziqikelele. Mhlawumbe yena u-anti wakho akabanga nenhlanhla yokuba nomuntu okhathazekile ngaye esasesigabeni sakho. U-anti ubile ingane njengoba esemdala, kodwa wena awukaze waba mdala, usayingane. Nakho-ke ngane yami uyangibuza phela ugogo Nomehlo. Ugogo Nomehlo ubani? Labantu Uhamba umhlanga lo. Ngoba ehambile nje uphuma laphana uhamba uyohlala, uhamba khona kulokhu uyile emhlangeni.